Kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor channel iNewFlick. Sicela wenze ukubalekile. Subscribe like le video le. Qinisekisa ukuthi uba yimember yale channel. uNkulunkulu yobalonda bonke ababusisa bonke abantu abangamalunga le channel, abantu abasubscribe, abantu abalandela ama video. Sibafisela ukuhle kodwa. Okuhle nomusa ngathi ngilandela imihla yokuphila kwenu. Njengenjwayelo siyasicela ukuthi abantu besubscribe, abantu belike, abantu bengamalunga le channel. Siyacela ukuthi uyi-subscriber of the channel. Kwenze kube se mahlomba akho futhi ukubukela lama video. We can have 30,000 subscribers and only have 100 people ababukela ama video. Okay. Balisibheka la at Mrs White 473. Uthi ke ngicela ukwazi ukuthi kusho ukuthini uphupha imali yakudala yayingama senti akudala lamakhulu. So we don't know ukuthi ama senti akhuluma ngayo imapha. Awakudala ngama 90s. Mina ama senti awangama 90s lazalwe khona lapho nje. Ama 90s ngoba bakudala bo 2 cent abakhulu laba abanenkonkoni. Nali imali lezi 1 cent laba abanye. So lezo mali lezi ziyibhadi imali ezimnyama. Imali enhle neyinhlanhla ilabotiki vele le imali zakudala zasendulo kakhulu lemumva. Yabona? Sayileza manje. Yilezo ke izinhlanhla. Ukubona leyo mali nje kuyinhlanhla kuyisibusiso. No esingakusho ukuthi number 1 umupho imali. Siyithatha njengoPaul kakhuluma kungeyakudala njengoba suke lisho ukuthi uzokwazi ukusikhipha ezinkingeni zezomnotho uphinde uthola ukuzinza ngasohlangothini leimali. Kungenzeka ubhekene nezinkinga zokungabi nako ungabalansi kahle ngokomnotho mhlawumbe nasezimalini. Uma uyibona le yamali le endala isho ukuthi uzokwazi ukusikhipha kulezo nkinga uphinde kuzinze futhi ungasothi into imali 2. Uma uphupha futhi le mali kupha usithe ngoluhlu ngeyakudala lengasho ukuthi lindele isimo senhlanhla enkulu nempilo echichimayo kanye nokulondeka ngokwezimali okuseduze nawe. Yabona. 3 futhi uma uphupha imali kupha usithe ngoluhlu futhi ngeyakudala lungabe nje lisho ulindela uma kungukuthi umuntu onomklamo, umuntu onebusiness, unenhlelo ezithile ezithinta ibusiness noma ezithinta umklamo othile. Kuzoba nokutshalwa kwezimali okuzofika nani nesikhathi senzuzo enkulu. Kungenzeka lento oyenzayo le ewumklamo le ebusiness le oyizama nje ikulethele inzuzo. Yabo? Enkulu. Number 4 uma uphofitha imali le esithi yakudala kupha oluhle lungasho ukuthi kungenzeka uzohlangana nomuntu okudala wamgcina ozokuba usizo olukhulu kuwe aphinda kunike nodumo noma kunikeze nje uthando nokwesekwa. Yabo? Sivala ngokuthi number 5 uma uphupha imali yakudala lungasho inhlanhla noma lingasho ifa noma ingcebo engalindelekile evela kokhokho bakho njengesipho abazokunikeza yona. Omunye ngake ngayibona le mali la uyibone khona uthola ukuthi uma ungaya manguthi mhlawumbe uyibona esigangeni esithile uyibona intabeni ethile uthola ukuthi uma ungaya lapho noma ungaphasha kahle bangaphinde bekukhombise le uyithola kanjani le mali ngoba abanye abantu baye bakhonjwe through amaphupho le mali yakudala ethi uyayala khona fika thola ukuthi kunesamba semali le yakudala bese uyayithatha nesuyikwazi uyibayithaba lebende ubeyigeze beyihlambulule mase becela uyihlambulule bese uyayithatha ke yena uyokwazi ukuyishintsha ku reserve bank noma kule ndawo lezi lakushintsha khona imali. Kungenzeka uyakhonjisa ukuthi unayo lengcebo evela kokhokho bakho kodwa uzofuna mhlawumbe uyiphahlele noma ukwazi ukucommunicate ukuze ukwazi bekukhompute hayi nayi la ikhona khona le mali la sikubekele khona izake uyithatha emntanethu uyithatha kanje bese uyithatha uthola imali laphi bayayiwasha bayikolopha bayihlambulula ngoba ngeke uyisenze vele ingahlambulukile yashanjululwa bese ke uyayilokhuza wenza njani usuyishintsha ke usuyaceba. Yabona? Siyabonga. Bathi awutsheli umuntu vele futhi uyiphuphele le mali yakudala. Uma uyibonile nje ubese uyaphahla. Lokhu ucela ukuthi bekufezele kahle. Uyothuthu nje bakhomba nayi lapha uhamba uyicaphune iningi ucebe bese nabo ungafulela lapho okuncane. Ngizame ngokuncane Mrs White. Nkosazana emhlophe Mrs White. Siyabonga kakhulu besibheka indaba le mali yakudala kodwa inhlanhla. Siyabonga. Siwe